Kuvele ukuthi inombolo yocingo eyayivamise ukushayela Khumalo ngaphambi kokuthi kubulawe uSenzo yayingabhalisiwe ngegama lika Fisokuhle Ntuli ongumsolwa wesihlanu. And then from your investigation, can you tell this court with sentencing if the number read into the record as the number belonging to Mr. Ntuli was record or not? If yes, to which address was it registered? The number wasn't record in his name. Kube nzima kuSteyn ukuchaza ukuthi akayazi le nombolo ukuthi ibhaliswe ngubani futhi akazi ukuthi ingxoxo yayimayelana nani. Could you determine? No, I Can you can't. tell the court if there was any conspiracy or if there was any discussions about the commission of the offense of this case? No, my lord, I can't. uSteyn uvumile ukuthi Khumalo akayena umsolwa kuleli cala futhi ke izingcingo ezangena ocingweni lwakhe azibonisa ukuthi kwakunento engekho emthethweni eyayenzeka. Uthi le nombolo ayikaze isetshenziswe ngelanga lesigameko. Kunzima kusho ukuthi lo muntu lo waleyo nombolo uyisebenzisa uyena wayisebenzisa lapho kuzodingeka ofakazi ukuthi babe khona ukuqinisekisa ukuthi ngempela uyena usebenzise leyo nombolo endaweni yesigameko. Ntuli uvele njengomsolwa ohamba phambili kuleli cala kanjalo nomsolwa wesithathu umthobisi Mncube. Izingcingo zabo zasetshenziswa ngosuku okwabulawa ngalo uMeyiwa. Kodwa ke uSteyn uthi lokho akusho ukuthi babehlela ukubulala. Icala lizoqhubeka kusasa.